phambi kwesizwe sonke samaSwazi nobukhosi. Ngiphakamisa izandla ngithi bayede kunyama yomhlaba, bayethe wena ongaphakathi, wena ongangeyindaba. Phinde ngikhuleke ngithi inkosi Ndlovukazi Mhlekazi, bese ngibingelela noNdlunkulu bonke bengunyama namazinyana ayo. Khuleke nabantwana bonke baseNdlunkulu, nakuzo zonke izikhulu zikahulumeni, nazo zonke izikhulu zezwe lakwaNgwane esikhona phakathi kwethu izothamela lenkonzo yethu yanamuhla. Ngingaze ngikhohlwe ngiphakama nokuhalalisela ingonyama ngomkhosi kade iwenzile ingonyama, ibonga ukuhlala iminyaka engama40 esihlalweni sogogo bayo. Ngithi thina sinamanazareta sithi khula ngonyama unwele olude. Iphinda-phindeke iminyaka lado ibonga iphinde-phindeke kube eminye. Jabani Utabani Gani Bufi Duguna
Ngiyabonga bantwana bakaNkulunkulu, inkosi izinibusise. Bantwana bakaNkulunkulu, uShembe esefikile ezwini lenu, kube ngathi khona umthwalo obunisinda owehlile emahlombeni. Ngoba uShembe uvula la kuvaleke khona. Kudlale kumnyama khona bese kuvela ukukhanya. Ngingakhohlwa-ke bantwana bakaNkulunkulu ukubonga ingwenyama nendlovukazi ukusihlinzeka ngazo zonke izinto eziyinsiza kuphila lowa muzi wasesabelweni. Lokhu sasuka eBorder Gate siza la bekhiphe amaphoyisa azosigada besihlangabeza esiletha la noma besihamba indlela lezi ezinye siye egodlweni bebesilokhu beseduze kwethu. Ngithi kulawa bantu besiphelezela, inkosi izibabusise. Ngingakhohlwa futhi abantwana benkosi ababe nathi zonke izikhathi siye egodlweni bekhona bephinde besivakashele lapha esabelweni. Ngithi inkosi izibabusise. Phinde ngibonge ukuba siphinde sibonane uJehova sasigcinile. Lokuhlangana kwaNazaretha nendlunkulu yala eSwazini abuqala ngayithina indaba endala sikuba babamkhulu iza umkhulu ilanga iza umkhunyaka ezulu iza kuba uthingo. Kodwa ke bese kuphela iminyaka kusuka kuba uthingo bese kuphela iminyaka engamashumi singezi la. Yaze yabuza ingonyama ukuthi kanti yiwe befundisi ibuza labafundisi bala ukuthi kanti uShembe uyofika nini la. Wayila isikhathi labafundisi bala beqala beyocela ngayo ukuthi uyafunakala eSwazini. Ngoba akukho la uShembe engafunwa khona. Yabona le ngakithi ke
esilweni sangakithi sathi isilo umthetho oyingonyama ayisheshe iphume makona umuntu noma ivisita iphume ubayede wayihlalele nje endlini ufike ngo8 uzuhambe ngo1 mhlawumbe ungambonanga kodwa ingonyama yangakithi le umdlokombani wayeloko ebuzile eselunge khona ekseni elindile ukuthi liyazunyaza angizange ngimlinde uyena umdlokombani wayelinde mina wathi ngisho abantu abakhona izikhulu zakhona lapha zathi siyayiqala into nje akazi yenzeke inhloboni umuntu lo ifike namhlanje eloko ebuza into kanti uyofika le muntu akamayisa uphi umuntu akamayisa ngathi mangifika wayesephuma sesixhawulana wasengingenisa endlini sakhuluma ke nje ngabantu abadala basemhlabeni ngipake ungqoba ukuthi lapha ikwethu lapha wangihlabisa ngenkabi wasengcola wangenza isibayeni wangicola wathi wena wala ekhaya wasethi noma ngingekho noma yikuphi noma ngingasekho wena ngizocela ukuthi ulethe lenkonzo yakho la ngelanga elithize ibanini ngoOctober ngoNovember njalo ngoNovember njoba engasekho nje sisayihambisa leyo nkonzo ngoba kwabhalwa phansi ukuthi ngoNovember noma ngabe ukhona noma wakekho ngiyoletha lenkonzo inkonzo eyisandule so umcimbi omkhulu waseNdlunkulu kaZulu khosi weshwaba nala ekhaya ke kunjalo lento icishe ithi mayifane ithi ngonyama ke Hlanzi uyofica indlovukazi akona okokuqala sifica indlovukazi sewesibili uqhubeke kodwa umkhosi nenkonzo ngoba ushembe mayisefikile akabe saphindele emuva mayelibhalile usuku ukuthi lolu suku lolungilibhale phansi ilona kuba yilona nangonyaka ozayo sobesila amen nebona abantwana baNkulunkulu into ehlanganiswe uNkulunkulu nedlozi ayipheli obheka ngoba inkosi engasonti lakithi angisho ingonyama ngisho inkosi iba nosizi nokuhlupheka akukho la khona khona ukuyepha ukuvula uqaqe insizi ila ekwashembe kuphela bese ngibonga ke bantwana baNkulunkulu ubudlelwane ngibona bukhula imihla namalanga phakathi kwebandla lamaNazareta nobukhosi bala eSwazini ngithi lobukhosi lobudlelwane engathi ngangaphela ngakhula ngifundela lapho Efesu Thessalonica Thessalonica 1:3 2 wesibili bese kuba 3 no 4 wena
Simelwe ukubonga njalo uNkulunkulu ngani bazalwane. Simelwe ukubonga njalo uNkulunkulu ngani bazalwane. Njengokuba kufanele. Ngokuba inkolo yenu iyanda nothando lwenu. Ngokuba inkolo yenu iyanda luyakhula. Ukuze kuthi thina ngokwethu sizincome ngani emabandleni kaNkulunkulu. Ukuze kuthi thina ngokwethu sizincome ngani emabandleni kaNkulunkulu. Ngenxa yokukhuthazela kwenu nokukholwa nokukholwa ezimulweni kwenu.
Ngiyabonga baba. ba Ngibonga ubudlelwano nothando engibona bukhula imihla namalanga phakathi kwebandla lamaNazaretha nesizwe sabanobukhosi baseSwazini. Amen. Simelwe ukumbonga njalo uNkulunkulu ngani bazalwane. Njengokuba kufanele ngokuba inkolo yenu iyanda kakhulu nothando lwenu nonke omunye luyakhula. Ngiyafisa ukuthi lento esiyizelela kwaNgwane kwabe khona umuntu oyona ihlalishe kuze kuyobhubha umhlaba mangabe uyobhubha. Kodwa ngidumale ngiphatheke kabi uma ngibona ukhona umuntu ongayithandi lento enhle kanje. Ngoba kukhona umuntu ohluphala ngize ngisabe lo muntu uhlupha kabi lo muntu. Angamazi wawulo uhlale eveza mina la ku TikTok. Ngazazi usibhukude sakuphi. Yazi ngonyaka walo waya ngake kashawa uba wacishe ngathatha amasaka ami ngaphindele emuva. Kodwa kulo umuntu haya ngumeke nje. Khona umuntu ogulayo ukugula kwakho ungalapheki ongeke ukulaphe nangomuthi nangenkolo nangayo yonke into zakalapheki lo muntu akezwa ukhuzwa ngapha kushule ngapha kukhuzwa into engalapheki. Nanokuthi ke mina ke angihlangani nezinhlanya manje ihlanya ubhekele ungezi mina wona mhlawumbe ngiyayihlanyela nje. Manje angazi mina ukuthi usuke efunani kumina ngoba angimkweleti. Kodwa ke isho njalo kuthiwa la khona ukungcwele noSathane usuke khona. Ngoba encasulwa ilento enhle ezeka la. Uyabona wonke lo nyaka ngingekho eSwazini bengabhali. Manje useqalile. Ngiyafisa ngathi omkhulu bami bani abangishayelela kancane. Bashaya omkhulu bami. Ubona indoda isithwele kwamachopheshali lethwa la kumina. Ikade idelela. Engathi bangishayela yena angafi. Bese ethwalwe lethwa kumina. Mina ke mayiselethwe kumina ngeke lokhu ngicabana naye ngoba ngithi inkosi imbusise bese sinda. Ngoba ngiyabona nje angaze alahle ngoba phela njengoba sihlangene lana sizokhanda umuntu uthi ngelinye ilanga abe umuntu naye siyafisa ukuthi abe umuntu aphume kulolu udladlamba yilona. Yabona ke umuntu osile nophilayo olwa nabantu abakhulu. Mawona nabantu abakhulu sungasile. Lo muntu uyasithuka. Manje ukuthuka kwakhe mina kunandaba owenhlamba ayinamatheli. Kodwa ibhlungu. Ayinamatheli kodwa ibhlungu.
baningi ababenje ngalo muntu. Kodwa manje sebabuya beza la esontweni bahamba nathi. Ngoba bengabe basivashela. Sebebahle. Ngathi angibona laba bekhuluma kabi ngathi. Ziningi indlela zokulahlwa komuntu futhi. Omunye uphelwa inhlonipho njengayo uphelwa inhlonipho uthathela abantu abakhulu kunaye. Omunye angafuni ukulawulwa nokukhuzwa. Uthi mawuthi uyamtshela ukuthi uyazi yena njengaye lo uthi uyazi yena. Bayasiyala belungu bakhaleni ukuthi uTikTok. Ngoba sonke isiphukuphuku sifundela kuthini ukuhlakanipha. Ngifundele Efesu 6:10 elokugcina qinani enkosini nasemandleni ayo amakhulu hlomani izikhali zonke zikaNkulunkulu ukuze nibe namandla ukumelana nobuqili bukaSathane ba ngiyancenga ke bantwana benkosi lingayinaki indlanya kodwa amanhlanya uhlangene linane enkosini nasemandleni ayamakhulu hlomani izikhali zonke zikaNkulunkulu ukuze nibe namandla ukumelana namaqhinga kaSathane. USathane lo indlela yokulwisa uSathane ukubane uqine ekuthandazeni. Ngiyancenga nize ningavumi omubi angene phakathi kwenu. Anenze imisebenzi obumnyama. Ngoba lo muntu lo odelela ngalolu hlobo angaze akukhiphe enkolweni. Kanti ohlala uyikholwa nje. Akhulume yena ngoba phela uyahemba. Uthi umuntu okhuluma nje ukuthi uyahemba. Anobekezela. Ningavuma uSathane angene phakathi kwenu agcine senenzisa imisebenzi obumnyama. Yinye into efanele yenze nina fanele nilangazelele ukukhanya. Ngoba kwenziwe ekukhanyeni umphumela wakhona ukukhanya. Lokwenziwa futhi ebumnyameni umphumela wakhona umnyama lokulahla emgodini omungweni amkhawulo. Mina ke lo muntu kade ngamlahla emgodini onamkhawulo. Mayine inhlahlo yobuya. Yabona nje ngamlahla oza hamba emhlabeni ehema nje. Masifundise abantwana baNkulunkulu ukuhamba ngobuqotho phambi kuNkulunkulu namakhosi. Nokuhamba ngobuqotho phambi kuNkulunkulu nobukhosi balelizwe. Asingavumi ke inhliziyo zethu zisidukise. Zisikhiphe endleleni kaNkulunkulu. Ngoba kuyenzeka umuntu usahambe naye
kanti kade alahlwa. Ngiyanincenga amaNazaretha ke ize ningavumi Yenzeka futhi umuntu adudane nabangani. Hlele ngintshela ngathi abangani abekho lesontweni khona abafowenu. Uyofica abafowenu phambili hayi abangani. Umngani masosizini uyakushiya. Kodwa umfowenu masosizini uphosela intamba kudonsa. Izolo eyinsukwini besikila izinto izinto zala eSwazini weManazaretha. Besendaweni ethu isezulwini. Hayi akukuhle lapho ngifuna ukuyithwala le nto kuyoyenza ekhaya. Hayi inhle lento engibone lapha weManazaretha. Kodwa ngeke ngikwazi ukuyichaza. Ngoba uthi ungena ngapha kuhle, uphumela ngapha kuhle, uphumela awazi ukuthi ungene ngakuphi. Hayi babusisekile abantu abakhe leyanto. Ubuhle ungachazeki. eSwazini kukhona izinto ezinhle kanje ya. Bese kwakhona umuntu ochwensayo nje. Yabona nje bakwakhiwa lezi zinto akuyona le yanto eyingonyama. Kodwa esizwe sala eSwazini. Iqhakazisa isizwe le yanto. Fanele abantu balaba iqhinya ngayo le yanto. Angaze ngilibone igolide nje yaya. Engilesifiso kodwa madoda. Anizame nokushaya amaphakethe wemadoda amasesiphiphini. Umuze phela nathi sibe nazi izinto ezinhle. Engibuye ngasangana leyanto. Ngaba nomona. Kodwa umono ophilisayo. Kuthi ngifisa weManazaretha niyabona la kudilizwe khona ebuhleni. Usuka le epulpit kwehla kezansi kuyodlula esitolo sikamama. Bengifisa ukuthi ngakhe ngifuna ukunitshela sisela siyafika lapha yasetshenzwa. Ukwakha indlu yesonto. Ngiyayibona le phezulu. Incane. Njengoba incane nje izosiza njengoba yakhiwe phakathi ekamu. Izosiza omama. Mabe yaku 14. Bese bebhasojwa. Wama uthathe omama uyobalahla le. Ofika uSkothini. Namakhosazana nanhla isuthi 23. Kodwa bengifisa ukuthi ngimaNazaretha ayinhla isuthi. Ngake esuka lapha phezulu. Yabo ipulpit lengena kuyona lapha epheni izansi. Indlu ezosuka lapho. Iyophela lapha kaMamdluli.
Ngiyathanda nani manazala nibe nezindizile. Nginikhiphe lapha ku plastic. Sengiya ngasemaphethelweni. Ngiyacela abantwana baNkulunkulu ngoba sisekukhanyeni. Abaphele labantu abathi mangabe senza izinto bese behosha inyawo abantu bathi ingayi imnikele ebuhlini. Ayizi imnikele madoda. Ngesinye isikhathi yobe sisiza wena. Njengoba silapha ke kuya kaNgwane silethele inkonzo eyigudlwini nasezweni lonke la kaNgwane sizoshanela yonke inhlobo yamadimoni ahluphayo. Sizonxusa uNkulunkulu kuba afukamele isizwe sonke samaSwazi nobukhosi baso. Avikele namagugu isizwe ngoba isibusisiwe isizwe siwagcinayo amagugu aso. Namasiko ngokunjalo sibusiwe isizwe siwagcinayo amasiko aso. Asikho ke isizwe siwagcinayo amasiko njengesizwe sala eSwazini. Njengoba ngilapha kaNgwane bantwana baNkulunkulu ngifunde okuningi okuhle. Futhi ngibone okuningi okuhle. Ngiyacela ukuthi lobuhle ngibone kulelizwe. Ke sikopele sikuthwale sihambe nabo siyobenza lapha emzini wasebuhlini. Asilahlekile nje wasila khona nesikole ekuthiwa isebuhlini na. Esike saya kusona. Likhulu eligama ebuhlini. Bantwana benkosi nize ningavumi ke. Sisho abantwana benkosi laba abazalwa la esigodlweni. Nize ningavumi ukuthi kube khona umuntu onisusayo eduze naphambi kweNgonyama. Ibani isihlango nivikele iNgonyama ngazo zonke izikhathi. Ngoba abantu noma benzelani into enhle bohlale beyimbi. Ngeke babonke. Asikho ke isizwe esididekile njenganathi thina abantu abamnyama. Yithi into inhle kuba khona abafisa ukuyifaka umetshisi. Yakhiwe ngeimali ishisiwe bafuna ukuyishisa ke bona. Ngiyacela nje ukuthi uNkulunkulu ehlele phezulu kwethu. Bese busisa lonke izwe la kaNgwane. Kuze busise ezweni. Sizobala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo sekhulu 17 sizocela umfundisi uMtshangase wasekhaya lethu asola lesihlabelelo inkosi imbusisi. Inkosi busuphambi babangcwele.